Ubona uma uyindoda uyophandle ekuseni, umbuthaza ngalezi zikhathi, ufike endlini umuntu akugolozela. Bantu kulukhuni ukuba yindoda, kulukhuni kakhulu. Uma uvuka ekuseni ngoviko ekuseni, uhamba ekuseni u-6 uyo-9 ebusuku, uzame impilo, utohoze ukuthi ulale udlile, uvala indlala, bese uyafika umona uyamphuca. Omunye umuntu asebenze kanzima kangaka, yini bantu abamnyama, yini, ake nitsho phela, uyabona uma uyindoda uvuka uyosebenza nzima kanje, bese niyabuya niyaphucana, vele nizwana nokuphucana, ngiyanibona. Umuntu ahambe osebenza kanzima kangaka, bheka isikhathi bani manje ashayise ngaso, kodwa bese niyamphuca noma ngingaboni kahle ukuthi kumnyama, akunandaba, bese niyamphuca umuntu uma ezisebenzela, noma ungaboni kahle kumnyama, kumnyama kodwa kunzima. Impilo yakhona le esiyiphiwayo ukuthi hamba ozama amadoda nawe uzamele abantwana, uma ufika endlini uzokutshela ukuthi this and that, baby, how baby, this and that. Baby, ufuna imali umuntu ofuna imali enele kabuye la ezoshaya i-night shift, umuntu ofuna imali enele kabuye ezoshaya i-night shift, ngeke phela. Azali mantombazane ushayela ama-night shift, ufuna imali edatha nje akabuye ezoshaya i-night shift. Ayikho nje indaba yakhe le, ufuna idatha akazi uzoshaya i-night shift, ukuze uzoshaya i-night shift la, ufuna idatha akazi uzoshaya i-night shift. Akula data ke mahala la, akabuye ezoshaya i-night shift, uyabona nje. Ufuna idatha bezoshaya i-night shift, akula data mahala la, ufuna idatha bezoshaya i-night shift. Inzima impilo njengoba ibona ithatha isihlohla kuphi, uke nesikhathi kuthini manje, nanobhizi ngiyagoloza, baby, this and that. Buka, uzoshaya ama-night shift, ngeke mantombazane. Ufuna idatha nje kabuye ezoshaya i-night shift la, abe ezoshaya i-night shift, akazi ulale mina.